Good afternoon, everybody. Lona Uvilile is Zuli Princess. So today, guys, I'm going to poem. I'm going to like I'm not lip syncing today. So I'm just gonna motivate the motivation because I feel like some women need that motivation. So today I'm talking about wesfazane. So I am a woman also. Okay? Don't feel judged. Don't feel offended. Don't feel like if you don't want to change, don't change, honey. That is none of my business. I mean, I've changed for my own good. So right. So guys, basically, wesfazane. Like wesfazane. Let me start with the thing for me. Thina bantu, we are born to be people abangcono impilo. Some of us kuleyo mpilo, but some of us sanikezwe ithuba lokuthi siye esikoleni siyofunda. And some of us abanye wesifazane, they didn't reach the tertiary phase yabo. Cause babefunani impilo esheshayo. Some baba nengane besasesikoleni. Some they drop out just because sebebona imali. And some drop out because ekhaya sekube ingane sedependele kubona mhlawumbe bazali basekho. Okay, guys, there is something. It's a world is phila kuyona. So, but there's something about wesfazane sengibuyela kunini enziwa abantu besifazane, which is wrong. You can't tell me ukuthi okay, khulile ke mhlambe kumama bezami phanda mhlambe ngaleyo ndlela uhamba ukufaka esikoleni ufuna ukuthi ufunde ube into engcono. And then when you choose otherwise, mhlawumbe uthola ukuthi mhlambe uyafika mhlambe ka high school, then usu influenceana nabantu abarong nabangane abarong, then you start uyaqala suba wild. So uyaqala uchumana nabo, sinihamba amaphathi, uyaphuza, uyabhema, awusahloniphi ekhaya. Sukhuluma noma kanjani? Mhlawumbe sakwazi isona esikukhulisile and isona esinethemba ukuthi umntanami uzoba into engcono, uzoyilungisa ikhaya, mhlawumbe lihlala endlini ewayo eyakhiwe ngodala. Just imagine that praying woman ehlele ethi ingane umntanami ayifundi kumele ibe ngcono. And then when uyenza zonke lezo zinto ezi-wrong, she's crying ukuqa ngedolo esalukwazi phansi and you are busy wenzani into zawo ukuthanda kwakho. Okay, then shaya umhlaba. Obviously umhlaba uyashaya, ufika amajiki, then you start qala usuyakhuluma usuyajola nabantu abadala abanawo, just because of unani chin imula ufuna impilo yakho ibe right. Angithi sisi, then you start doing that. Jola labo baba abadala nikeze imali, hambe uyondla manje ekhaya. Sufika ekhaya uthi gogo nakho kudla bedla phansi, awuhloniphi engizozahloniphi nakho kudla ngiyafeba nina la salukwazi sithethe hawu mntanami kanti awuyileni esikoleni, hey ngiya ngesikoleni ngifebela nina, angithi la le mali nidla mina. Just think about lezo ibusiso ilahlayo mntanami, usho yonke leyo nto. Have you ever wondered why most of abantu abahluphekayo empilweni kuwabantu besifazane? It's because they tend to live impilo wrong ngesikhathi strong.